Eh ilongwe leli engiliphethe la esandleni sami. Ilongwe leli into eyenziwa ilentuzana ilongwe iningi kakhulu. Ngiyezwa abanye bengifonela bengibuza bethi mangibachazele ngemisebenzi yelongwe. Ilongwe lenza imisebenzi eminingi kakhulu. Mangaphane kuwukuthi unebhizinisi, ibhizinisi lakho alihambi at all. Alihambi abahlali abangeni. Akukho umuntu ongenayo ebhizinisini lakho. Ikulongwe liyakwazi ukuthi likuvulele. Uma kuwukuthi unesimnyama, washonelwa ingane, washonelwa indoda, washonelwa intombi, washonelwa umfazi, noma wafelwa, noma unemfelo, liyakwazi ukuthi likulaphe ilongwe. Ilongwe kufuneka ukwazi ukuthi ulisebenzise ngendlela eright. And uma uzolisebenzisa ufuneka wenze sure ukuthi uyalisebenzisa it's either ntambama noma isekuseni kakhulu ungakoxoxi namuntu. Mawuqeda ukulisebenzisa ngabikho umuntu ozolwana ukhuluma naye. Ilongwe liphethe lonke uhlobo lwezihlahla ngoba inkomo idla zonke izihlahla notshani obuthile obulaphayo. So kugcina kuhlangana kuba i-combination, kuba into ehlangene egcina igayekile lapha esiswini senkomo bese kuphuma into ewubulongwe bese kuba ilongwe masekomini. So into oyenzayo wena uthatha ilongwe. Uthatha ilongwe ubese uthole amaqanda abe u2. Kungaba amaqanda enkukhu yasekhaya, ngaba amaqanda owathengile esitolo. Ubese uthola urough salt, into engangesandla. Ubese uthola umlotha weinkuni owubasile wena. Ubase izinkuni uthole umlotha ongangesandla nelongwe libe ngangesandla. Thatha amaqanda uwaphahlaze. Lento yenzele nje mhlambe sitsheni kwibowl. Phahlaza amaqanda, uwacrush nezingcubu zakhona. Uwacrush nezingcubu zakhona. Bese uthatha ilongwe uyalibhuca nalo ulibhuce livuthulukele khona lapha ephezulu kwamaqanda. Bese uthatha umlotha ufaka lapha, uthatha usawoti ufaka lapha lezi zinto zo4. Mawuzogeza isimnyama nokuvula amaphupho nokuveza ukubonakalisa ukuthi inkinga yakho isuke ikuphi. Ngoba lento kuyenzeka ukuthi ugeze ngayo ibese iyakuvezela mhlambe uvele kunento eyisichitho mhlambe uvele uphuphe mhlambe uthinta amakaka mhlambe uphuphe ushawa uphuphe yabo uphuphe into ezahlukahlukene ikuvezela izinto eziningi ezinhle nezimbi. So kusuka ke wena manje sekufanele ukuthi uma usuka la ekusebenziseni lento uye straight la khona ekuvezele khona ulungise leyo nto ukuze sikwazi ukuthi izinkinga zakho ngoba amandla elongwe ukwambula into esuke ivalile noma iblockile noma isuke ilimaza impilo yakho. So mase ukuhlanganisile ke konke lokhu ko4 uxove ke manje faka nje amanzi amancane ukuthi kube udaka. Uma lento seyiwudaka uyayithatha lento uyigcobe emzimbeni wakho wonke ubese uhlala a minimum of 15 to 20 minutes nayo lento emzimbeni wakho. Uyagezela endlini, ungagezela eminyango, ungagezela noma ikuphi la ugezela khona. Then emveni kwalokho ubese ubuyisa amanzi ke manje amanzi afudumele. Ufaka izandla zibe uthuzi kaSawudo Rafu, ne? Ubese uyageza ke manje ugeza lelongwe nalezi lenhlanganisela yonke oboyigcobe emzimbeni wakho. Ugeze ube clean. Bese uyahamba straight uyolala. Ungabe sabonana namuntu. Bese into uzoqaphela kakhulu amaphupho. Uyayenza u3 days, uyayenza u7 days, uyayenza u10 days. Kuzoba kuwena ukuthi ufuna ukuzicleana isikhathi esingakanani. Wena oneyinkinga angikwazi ukukalela mina duration ukuthi enze lento u2 days noma u3 days. So uzobe uyayithatha ke lento uyageza ke uyayisebenzisa ke continuously until kuze kube ukuthi isimo sakho siba right. Lento izokumbulela izinto eziningi. So kuzoba kuwena ukuthi mase ingimbulelile wena yini oyenzayo ngalezo zinto ozibonisiwe ngoba
abanye omunye uyageza kungacaci lutho, omunye ageze athi hayi mkhulu ngigezile ngalento mhlambi iyancinza yenza umzimba uyaluma umzimba wami uvana wavimbuka, ngibese ngithi mina qhubeka ugeze ngayo until kuze kube ukuthi kuphela mhlawumbe 3 days noma 4 days, kodwa iyakwazi ukukuvulela lento. Enye into enhle ngelongwe, ilongwe makuwukuthi edlozini lakini kugangiwe, kunalabo baba laba abagangile abanishisela impepho, obaba omdala nobaba omncane nogogo no auntie nobani nomakazi nobdabs bagangile bagange ngempepho. Thola ilongwe ne thola ilongwe, ungayishiseli emsame ngoba vele sebegangile emsame. Thatha ilongwe nempepho uhambe uye esigangeni njenganami la njengoba ngila, thatha ilongwe ngiyishise nempepho kushe kube umlotha, ngihleli la esigangeni ngikhuluma nayo lempepho. Then emveni kwaloko bese ngiyayithatha lento ngiya ela kunganeni kunomhosha la mhlawumbe umfula onamanzi ahambayo, ngiyathatha lento le ngithola isitsha ngifaka elenzaneni ngibese ngiyageza ngalento ngiyakhuluma bese ngiyahamba ngiya ekhaya. Lento iyokushisa ilongwe nempepho kanje uyakwazi ukwenza ntambama, uyakwazi ukwenza ezintatha, but mawuceda ukwenza ungaxoxi namuntu, ufune kuhambe straight uyolala, uyabona. Mawukuthi ukwenza ekseni ungakokhulumi namuntu anduba kube ukuthi ubona abantu. Okay, lento le iyakuvulela izinto eziningi kakhulu. Imisebenzi yelongwe iyamangalisa. Ilongwe liyakwazi ukuthi lenze ibhizinisi lakho lihambe. Makukuthi unebhizinisi uthola uphiso omngaka welongwe, thola uphiso omngaka ubese uthola uju ulibase lelongwe lishe ukhulume kulona, ubese ucontsisela uju la ngaphezulu, yabo, contsisele uju la ngaphezulu, kusho ukuthi abantu mabangene endaweni yakho yokusebenzela, uyabona ukuthi kuyokwenzekalani. Makuwukuthi unento ekugijima esiswini, kunento ekuhamba esiswini elokane ngathi inyoka ihamba esiswini, thola ilongwe kanje njengoba linjeni, ulithathe mhlambe lingangesandla, ulifake emanzini, mhlawumbe amanzi abe ngango2 litha, ulipheke ulibilise libile, mase libilile uzobe uyalisefa kahle, bese ulokwane uyiphuza lento, ulokwane uyiphuza. Ngiyakutshela lento la esiswini sakho egijimayo elokwane yehla yenyuka izophela, uzoba right. Siyabonga.